Ngo-2020, if ufuna ukuphumelela empilweni, nansi into okufanele kuqala uyiqonde. Zazi ukuthi ungubani, zamukele kuqala wena, ungavumi ukuthi umndeni ukwamukele, ungavumi abantu ukuthi bawamukele, ungavumi ukuthi umfundisi wakho accepte. Zamukele kuqala wena ukuthi ungubani, zazi wena, uzethembe kuyo yonke into oyenzayo. Uma uzethembe wena, you live longer, bese bona bayokulandela ke, just to give a support structure. Zamukele wena futhi ungafuni ukuthandwa nanoma ngawubani. Ungalifuni uthando olu-unnecessary, luyingozi ya. Ungavumi ukuthanda, kodwa zamukele wena. If ufuna ukuphumelela nje, zamukele wena empilweni, ungavumi ukwamukelwa ngabantu, ungavumi. Zamukele wena, zithande wena, ziqonde wena, then know your dream, ukuthi ufuna kwenzakaleni, what you wanna achieve ngo-20.